Ngiyabingelela bantwana benkosi. Siyambonga uJehova ngokuthi usasigcinile nale mzuzwana nalesi sikhathi asiphe sona. Kuhle ukuthi sihlale sicabange noma sikhumbule indlela yakhe asibekela yona. Le nkulumo noma le post inhloso yayo ukufundisa nokwazisa nokucacisa izinto mhlambe uzothi izinto ezithinta ubuNazaretha, ezinye zazo ezindida kubantu abangazi ukuthi mhlambe irelevance yazo nesikhathi esiphila kusona ihamba kanjani. Ngithi-ke okubalulekile ukwazisa abantu nesizukulwane esizayo ukuthi sazi ukuthi noma kuthiwa izinto ziyaguquka emhlabeni, kodwa lobu buNazaretha kabuguquki bume ngunaphakade, ngoba kwasho uJehova wathi imithetho yakhe imi ngunaphakade kwisizukulwane ngesizukulwane kayiguquki. Namhlanje bengifuna ukukhuluma ngezinto ezimbadlwana, ikakhulukazi ey'thinta umthetho kaNkulunkulu. Kuye kube nokukhuluma okukhona la emakholweni, ikakhulukazi enkolo yobuKristu ethi umthetho awusasebenzi ngoba sebephila esivumelwaneni esisha. Isivumelwano esisha sithi abasekho ngaphansi komthetho. Bathi mangabe uthi ugcina umthetho, kusho ukuthi kufanele ukwenze konke kwakushiwo umthetho, njengalo mthetho wawuthi abantu abenza izono ey'thile kababulawe. Kodwa la amabandla agcina umthetho awakwenzi lokho. So-ke lokho ingenxa yokuthi umthetho awusenasikhathi, usaphelelwa isikhathi sawo. Bengifisa-ke ukuthi-ke ngike ngidlule kuleyo ndawana. UbuNazaretha ngihlale ngisho ngithi buyinto engcwele kaNkulunkulu. Into engcwele kaNkulunkulu yinto emiselwe uNkulunkulu kuphela. Uyena kuphela onamandla okuyiguqula, akekho omunye. uJesu akabanga nawo amandla okuyiguqula imithetho kaNkulunkulu, kodwa kunoba eyiguqule wayengayandisa ngokuthi athole imiyalo kuNkulunkulu esihambisana ngaleso sikhathi. Kanjalo noShembe wayengenawo amandla okuyiguqula imithetho, kodwa wayengayandisa ukucacisa kuleyo ndawana nalezo y'ndawana mhlampe ezibonakala sezine-grey area ngenxa yesikhathi. Namhlanje bengifisa ukukhuluma ngendaba yengulube, ukuthi amaNazaretha njengabantu abagcina umthetho kaNkulunkulu abayidli ingulube. Ngiyazi ukuthi sengangakhuluma ngale nto ngaphambilini, kodwa ngibona kunesidingo sokuthi-ke ngenze ividiyo eqondene nale nto, ngoba ngangikhuluma ngayo, ngikhuluma ngezinye izinto. Umuntu ongumNazaretha akawuyidli ingulube ngoba umthetho wamaLevi kaLeviticus 11, sazi noma verse 8 noma verse 6, inothi ingulube kayingadliwa ngoba ingcolile. Asizwakale kahle isizathu esenza ukuthi ingulube ingadliwa. Uthi uNkulunkulu ingulube ningayidli ngoba ingcolile kini.
ningathinti ngisho isidumbu sayo ngoba siyoningcolisa. Ziningi-ke ezinye iy'lwane ay'balileyo, kodwa ngifuna ukubala ingulube ngoba iyona njalo ehlala idala ukukhuluma la phakathi kwamakholwa. Amakholwa esimanje manje ethi ingulube iyadliwa ngoba iy'ngulube zinamadimoni uJesu wayiphosa olwandle zafa. Kanjalo bethi nalaphaya kule ncwadi yezenzo la khona uJesu uPetru wabona khona ishidi lehla livela ezulwini linazo zonke iy'lwanyana ey'nambuzelayo. Kwathiwa kahle awadle, wathi uPetru yena akayidli into engcolileyo. Kwathiwa angasho ukuthi okuhlanjulelwe uNkulunkulu kungcolile. Abanye bathi singadliwa ngoba uPawuli lapha encwadini yasebeKorinte bokuqala isahluko 10 kuvesi 25 uthi abayidle yonke into etholakala emasilaheni. So ngoba leyo nto yonke into idalwe uNkulunkulu yizathu lezi abaye bey'beke uma ngabe bevikela ukudliwa kwengulube. Nokunye bathi lapha encwadini kaZenzo 7 mangaphosisi la uJesu khona ekhuluma nabaFarisi ukuthi bembuza ukuthi kungani abafundi bakhe bedla bengay'gezile izandla. Bese ethi uJesu okungena ngomlomo akumgcolisi umuntu kodwa okuphuma ngomlomo kungcolisa umuntu. Futhi-ke umuntu akanangcoliswa into ayidlile. Ngizoza kulezo zizathu ngi-address-e ngasinye. Njengoba sithi-ke amaNazaretha anomthetho. AmaNazaretha nawo uShembe ufike nawo ephila lempilo ephilwa abantu banamhlanje abaphila lempilo yobuKristu engenawo umthetho. Le yokuthi ungenza noma yini noma ngasiphi isikhathi umthetho awusenako ukulawula. Manje mefika uShembe ufika ukuthi hhayi bantabami uNkulunkulu akaguquki uma ingunaphakade. Umthetho wakhe into uma yathi imbi ingunaphakade kuyena. So buyelani emthethweni kaNkulunkulu njengalokhu ayeyalile. Okuwukuthi njengoba ngasho ngaphambilini ukuthi uShembe-ke uyi-authority uqobo njengoJesu njengoba eyi-authority. Ukuthi la kungacacile khona umthetho awucacise, nala umthetho okufanele awungeze khona angeze. Njengoba uShembe asibuyisele emthethweni kaNkulunkulu kwakusho ukuthi akile iqiniso ngokukaNkulunkulu ukuthi umthetho awusekho wafa noJesu. Noma isivumelwano esisha sithi akulahlwe umthetho. Ngoba isivumelwano esisha asikho eBhayibhelini ukuthi njengamanje-ke njengoba nguNkulunkulu nje sengenza isivumelwano esisha. Kodwa uNkulunkulu usibhalile isivumelwano esisha lapha kuJeremiya 33 mangaphosisi noma 31 lapho nje isivumelwano esisha ukuthi uzosenza kanjani ubhalile lapha. Akashongo ukuthi uzosiqeda esidala kodwa usho iformula esizokwenziwa ngayo isivumelwano esisha. Akashongo ukuthi sizophela ngokufa kaJesu. So uma ngabe uNkulunkulu wathi ayingadliwa ingulube ngoba ingcolile,
Akashongo ukuthi ingcolile inamadimoni uNkulunkulu, wathi ingcolile. Ukungcola-ke kusho ukuthi leyo nto leyo uma uyidla kunento engaba kuwena ngenxa yokungcola. Ngeke ngithi nje uma kuthiwa udla into engcolileyo mhlampe izokufakela isifo uma uyidlile ngenxa yokungcola kwayo. Leyo nto kuye kuthiwe ungayidli ngoba izokugulisa noma izofaka umzimba wakho engcupheni wokuthi lowo mzimba wakho ugule ngenxa yokuguliswa yileyo nto leyo engcolileyo. Kodwa uma ngabe kukhulunywa ngendaba yamadimoni, kuwukuthi shuthi uma uyidla uzongenwa amadimoni, shuthi uzongenwa imimoya emibi ezokwenza izinto ey'thile ezingalungile eziphikisana nentando kaNkulunkulu. Hhayi ukuthi uzokubulala noma uzokugulisa, kodwa izokwenzisa ama-behaviours athile angezwani nomthetho kaNkulunkulu. Lokho kukhulunywa ngamadimoni. Nanokuthi uma kuthiwa iy'ngulube zaphoseka olwandle, iy'ngulube ezayingcolile. Uma sizwa uJesu wakhipha amadimoni angena emhlanjini wezingulube ezazikhona lapho eduze kwakhe. Akizo zodwa lezo ngulube ezayingcolile, kodwa kwakungcole yonke into ey'ngulube. Ngamafuphi wathatha amadimoni wawafaka vele entweni e-useless, engenamsebenzi walutho maqondana nokudliwa. Wawaphosa kuyona zahamba lezo zinto zayoba disposed elwandle ngoba vele kazinamsebenzi walutho. Hhayi ukuthi zonke iy'ngulube emhlabeni lezi ey'ngcolile zangena olwandle. Ngamafuphi leso sizathu sokuthi iy'ngulube zangena olwandle asisebenzi ekuthenini kuthiwe sekungadliwa iy'ngulube. Okwesibili, lokhu ukuthi kuthiwe kwehla ishidi livela ezulwini liney'lwane ey'nambuzelayo. Angikholwa ukuthi ingulube iyisilwane esinambuzelayo, because ukunambuzela I'm sure kuthiwa a-crawling animal, crawling. Shuthi izinto ey'fana namasele, ey'fana namaqhimlili, into ey'fana nonwabu, those are crawling things. So akusho ukuthi lapho eshidini kwakukhona amahhashi, kukhona iy'mbongolo, kukhona amakameli. Angikholwa ukuthi kwangathiwa izinto ey'nobuzelayo lapho. Kanjalo nengulube ayikho ey'lwaneni ey'nambuzelayo. Okokuqala lokho. Okwesibili, ngisho ngabe kuthiwa zazikhona-ke lapho, kodwa kwakungeyizo zonke izilwane zomhlaba ezazilapho. Kwakungeyizo zonke iy'lwane uNkulunkulu athe yayingadliwa ezazikulelo shidi. Uma wayephikhe one per species, okuwukuthi ethathe ingulube eyodwa nekamela elilodwa nehhashi elilodwa, akusho ukuthi uma uNkulunkulu egeze leyo nto zonke ezinye sey'gezekile. Uma ngabe unephakethe lama-aphula, umthetho uthi uma uzodla i-aphula qala uliwashe. Uma unephakethe lama-aphula ukhiphe i-aphula elilodwa uliwasha ukuze ulidle, ngabe lokho kusho ukuthi wonke la amanye ama-aphula asephaketheni, asala ephaketheni nawo asewashiwe sekufanele ungawawashi uma uwadla?
cha kakunjalo. Kodwa kuwashwelelo kuphela olukhiphileyo, waluwasha waligeza ukuze ulidle. Ngicabanga ukuthi kunjalo-ke nakulelo shiti. Uma kwakukhona ingulube esigezwe uNkulunkulu, shuthi kwakukhona leyo phela eyodwa ayigezile. Futhi asiwuzwa umlando wokuthi uPetro wayidla. Sizwa kuthiwa wayenqaba nje. Wangakudla ngoba ethi kungcolile. So engicabanga ukuthi lokho kukhuluma kukuvika nje ngesithupha njengenkawu. Akuyinto ongathiwa iyona sizathu esenza ukuthi kuphulwe lo myalo wokuthi ingulube ingadliwa. Okunye lokhu kokuthi uJesu wathi ongena ngomlomo ukungcolisa umuntu, okuphuma ngomlomo ukungcolisa umuntu, ongena ngomlomo akumngcolisi. Ngicabanga ukuthi enye into futhi leyo ewucasha ngesithupha ngoba lento ikliye. Uma ngabe mhlampe kade umgodi, izandla zakho zigcwele inhlabathi, kulindele ukuthi uma usudla uyigeze lezo zandla ebese uyadla. Kulindele ukuthi ugeze lezo zandla bese uyadla. Nane-natural hygiene-ke nje ithi uma uzodla ngesandla kufanele uqale uyigeze izandla ukuze ususe konke ukungcola osezandleni, including amagciwane. So uma ngabe-ke uJesu ethi ukudla ngezandla ey'ngcolileyo akukungcolisi, kodwa mhlampe kungakugulisa. Kodwa ngeke kukungcolise ukuthi usuzothi ngoba udle ngezandla ey'nodaka, osho ukuthi nawe ngaphakathi usuzoba nodaka. Akusho lokho. Uma udle ngezandla ezinodaka nje kuwukuthi wenza into unhygienic, engahlanzekile. Kodwa hhayi ukuthi leyo nto izokungcolisa ngokuthi mhlampe ugcine ube dirty kwasawena. So nokuthi okuphuma ngomlomo ikhona okungcolisayo. Spoken words are dangerous than ukudla. Okushoyo ngomlomo kuyingozi kakhulu nokudla. Nanokuthi uNkulunkulu methi ingulube ingcolile, wengasho ukuthi igcwele udaka. Ngoba ungayigeza phela. Njengoba babesho labo ukuthi akugezwe izandla. Kodwa wesho inyama yayo ukuthi uma usuyidlile inyama yayo ifika kuwe egazini noma isimo sayo asiwufanele umzimba womuntu ukuthi asidle. Njenganje khona iy'hlahla la ezi-poisonous ongavumeleki ukuthi uzidle ngoba zinobuphoyizeni. So leso sihlahla uma usidla usengozini yokuthi ufe ubulawa uphoyizeni. Ungene kuwe egazini ufe. Awubulawa ukuthi singcolile, ubulawa ukuthi poisonous. Kanjalo nenyama yengulube uma usuyidla wena iyakungcolisa. Iyakungcolisa wena uqobo. So akuyiso isizathu leso ngasibeka sokuthi uyidla ngoba uJesu washo njalo. Bese kuba yileya ndaba kaPhawuli la ethi khona dlanini konke kusesilaheni. Uma uyilalela noma uyizwa leya ndaba inesimo esiyindida. Iyadida kakhulu ukuthi uyiqonde ukuthi ithini.
kodwa mawusubuka umongo wayo ikhuluma ngokudla izinto ezihlatshelwe iy'thombe ama-idols. Ayikhulumi ngendaba yokudla ukudla okungcolile nokungangcolile. Okuwukuthi isho ukuthi uma ngabe umuntu ekunika inyama noma ngabe leyo nyama kuthiwa ihlayiwe iy'thombe, uma ungazi dlana. Kodwa-ke uma ngabe sekukhona okutshelayo ukuthi leyo nyama ehlatshelwe iy'thombe, sale usuyiyeka ungabe usayidla ukuze ungaphazamisi ukukholwa kwalo muntu omunye okubonayo. Kodwa-ke noma ngabe kuthiwa beyikhuluma ngakho lokhu ukuthi udle nezinto uNkulunkulu athi ayingadliwa. Kodwa mawusubuka uvesi 31 wakhona ufike ufake incazelo ecacile ethi uma udla noma uphuza noma wenza noma yini-ke kwenzele udumo likaNkulunkulu. Manje-ke udumo lukaNkulunkulu luncike ebungcweleni ekutheni kufanele uzingcwelise. Ukungcwelisa ukuhlukana nento ey'ngcolileyo. Into ey'ngcolileyo enye yazo yiy'ngulube. Ngamafuphi usho ukuthi uPawuli uma nakhona mangathiwa udlile ingulube, uma ubungazi ukuthi inyama yengulube loyidlayo awunaso isono, awunalo icala. Kodwa uma ngabe sewazi ubusuqhubeka uyidla sewazi ukuthi inyama yengulube, ilapho oqala khona isono. Yingakho ethi uma ngabe kuwukuthi khona okutshelayo ukuthi lokhu okudlayo kungcolile, kuyeke ungabusakudla ngoba usuyazi ukuthi lento oyidlayo into engcolileyo. Ngoba lokho kungabe sekuhlukana nomgomo wokuthi kuphambana nomgomo wokuthi okudlayo nokuphuzayo nokwenzayo kwenzela udumo lukaNkulunkulu. So-ke ngiyacabanga ukuthi siyadlula kuleli vesi. Angiboni ukuthi kufanele siphinde sikhulume ngalo. Ilona vesi elisenza ukuthi sidle nezinto uNkulunkulu athi zingcolile. Ngeke ngezwe omunye umshumayeli la kuthiwa uBrother Luther ethi uma ngabe sifuna ukuyokwenza umthetho njengokuloba kaLevi, kungani pho singababulali singawugcina umthetho wokuthi abenze izono njengokufeba abakhandwe ngamatshe babulawa. Ngicabanga ukuthi njengoba ethanda ukuthi leyo nto nonsense noma uthini umsangano oyethu umsangano, ngiyacabanga ukuthi nakuyena kuwumsangano lento abeyibuza ngoba uyazi ukuthi la eMzansi Afrika akubusi umthetho wezenkolo kodwa kubusa umthetho kahulumeni. Uma ngabe ungabulala umuntu ngenxa yokuthi wenze lesi sono kwakuthiwa akabulawe ngaso, uhulumeni uzokuthatha kuvalele ejele. Manje-ke akekho-ke umuntu othanda ukungena ejele. Kodwa uma ngabe usenzile leso sono okuthiwa ubulawa ngaso, noma ungabulawala ngale emhlabeni, kodwa umphefumulo wakho uma usufike la kubusa khona umthetho kaNkulunkulu uyofika ubulawa. So-ke naye-ke lo obebuza lokho uthi-ke sifuna ukuhlala esivumelwaneni esidala. So-ke kodwa-ke uma sigcina umthetho asiwenzi ngani umthetho wokubulala. Siyafisa ukubabulala. Nawe nje ukufisa ukuthi umuntu obulele umuntu wakini umbulale nawe kodwa ubusesaba ijele. Ngoba umthetho kaNkulunkulu uthi umuntu obulele umuntu naye akabulawe. Shuthi uma umbulele umuntu obulele umuntu wakini ngokwesono ngeke ube nesono sokwenza lokho. Kodwa ungaba necala ngokahulumeni. Manje akekho-ke umuntu othanda ukuyoboshwa. Lesi sizathu senza ukuthi abantu bengabulawa manje babulawele ukwenza izono. Ngoba izwe lase-South Africa aliphathwa ngomthetho
kaNkulunkulu njengoba kwakuphethwe izwe elalino uhulumeni walo kwakuwuNkulunkulu. So-ke imithetho kaNkulunkulu imile imi ngunaphakade, imele ukugcinwa. Le singayigcini-ke kuba siyigcini ngenxa yokuthi izwe kaliphethwe umthetho kaNkulunkulu. Ngicabanga ukuthi-ke le ngulube siyadlula kahle kuyona ukuthi ingulube isinengiso uNkulunkulu, iwumthetho omile ukuthi umuntu owumntwana kaNkulunkulu akanakuyidla ingulube. Ngikhuluma ngomntwana kaNkulunkulu mina la, othathe isifungo sokuthi ufuna ukuba umntwana kaNkulunkulu. Ngoba ingulube vele abantu bakaNkulunkulu babengayidli. UmNazaretha noma uye wawungayidli inyama yengulube ngoba uNkulunkulu wayethe kuba Israyelis into engcolileyo. Kodwa abezizwe babeyidla, ingakho bagcina beyifuya bafika nayo nakwa-Israyeli. Ngoba nesiqiniseko sokuthi u-Israyeli engakacolonizwa yayingafuyiwe ingulube, yayingekho ingulube. Kodwa ingulube yafika nabacindezeli okuwamaRoma namaGreki, yasigcina isikhona-ke. Yingakho kwabe sekuze kuwukuthi uJesu ethatha lezi zinto ay'phose ey'ngulubeni ay'jingele kude. Uma ngithi yayingekho kwa-Israyeli, ngisho ukuthi yayingekho as an animal, as a domestic animal efuyiwe, umntwana kaNkulunkulu. Ngenza kube yayikhona ngokwenyama ngoba phela ngeke uNkulunkulu ashaya umthetho ngento engekho. Wayeshaya umthetho ngoba ikhona somewhere kodwa ingekho kubantwana bakaNkulunkulu. Okwesibili bengifisa ukukhuluma ngakho ilokhu kobutabane. Khona ikhulumo yokuthi uma uthi ukhuluma indaba yobutabane bese bethi abantu into abazalwa nayo, abanakuyenza lutho. Ubutabane imizwa, usegazini kubo, ngeke bayenze lutho. uNkulunkulu uthi ubutabane buyisono lesi okuthiwa kufuneka umuntu akhandwe ngaso ngamatshe abulawe, njengoba kusho uBrother Luther. Bese kuzoqhamuka umuntu ezodifenda ngokuthi akazenzanga kodwa wadalwa uNkulunkulu nakho lokho. Nayo leyo mizwa ukuthi abe nomuzwa womuntu wesilisa noma abe nomuzwa wobulili ofana nobakhe. Uyabona isono siyisono. Isono sidinga umuntu ukuthi unembeza wakhe umvimbele ukuthi enze leso sono. Noma ngabe sisegazini noma besengqondweni. Unembeza wakhe ngoba uyawazi umthetho kaNkulunkulu uyamvimbela ukuthi asenze leso sono. Ake ngilinganise, uma ngabe umuntu enenhliziyo yokubulala abantu, ngabe kusho ukuthi ngoba nakho lento isegazini kuyena noma isenhlizweni yakhe noma esemzweni yakhe ukuthi abulala abantu, sekufanele lo muntu adedelwe wabulala abantu, noma kuthiwa kulungile ngoba kusegazini lakhe ukuthi abulala abantu? Cha, akunjalo. Akwazi kwenzeka lokho. Kufanele alwe nale mizwa yakhe ukuthi kufanele abulale ngoba kuyisono ukubulala. Funeka alwe nakho akucindezele kube kusathi kuyaputshuka acindezele. Kanjalo nobutabane kufanele abanikazi babo babucindezele noma ubuthi buyavuka babucindezele ngoba buyisono. Ngoba buyisono. So okokuqala nje umthetho kaNkulunkulu uthi awulali nomuntu noma ngabe owesifazane-ke ningashadile. Lokho ngabe kusho ukuthi uma ngabe ungashadile mhlawumbe usuko 40 years, sekufanele ukuthi ngoba nakho nginemizwa ethi ifuna umuntu wesifazane, sekufanele ngilale naye, nakube ngingashadile naye ngoba imizwa yami ithi
ifuna umuntu wesifazane. Akunjalo, kufanele ngiyicindezele le mizwa, ngingavumi ukuthi ngenzise isono. Njengokudlwengula ngathi ngoba nakho ngibona intombazane epakile ngiyayihalela, sekufanele ngoba nakho imizwa yami ithi ngiyayihalela ngathi ngingayithola, sekufanele ngiyibambe ngiyidlwengule. Cha, kufanele ngiyipitshise leyo mizwa, nginqabe nayo, nginqabe ukwenza leyo nto ngoba leyo nto iyisono. Kanjalo-ke nasebutabaneni kuyisiviko esibhedayo ukuthi umuntu athi imizwa engazalwa nayo. Wazalwa nesono, ilwa naso-ke leso sono usinqobe, ngoba uNkulunkulu uthi ezulwini lakhe abangeni abanjalo. So awukwazi ukuthi-ke usungayiqhosha ngalokho uthi wena unemizwa ethi ezisono ebeni wazi ukuthi leyo nto iyisono. Akwazi ukwenzeka lokho. So-ke kuhle ukuthi abantu bazi ukuthi yes, uNkulunkulu ngesikhathi edala abantu noma ngesikhathi uNkulunkulu emhlabeni une-competitor yakhe emfakela i-competition okuwuSathane. Uma edala umuntu uNkulunkulu ethi ngikwenza ube yindoda, uSathane ufaka imizwa yokuba umuntu wesifazane phakathi kuyena, bese ezizwe ehalela abantu bobulili obufana nobakhe because uSathane wafaka imizwa, wawubulala imizwa kaNkulunkulu le ayifakile yendalo, wazofaka imizwa yakhe kaSathane. So kufanele lowo muntu leyo nto ayilwe ayinqobe ukuze akwazi ukuthi engabi umuntu okhipha abantu esonweni ekukhonzeni uNkulunkulu abafake ekoneni. Or umuntu mefisa ukuthi aqhubeka naleyo mpilo alalele imizwa yakhe, akaphume phela ebungcweleni bukaNkulunkulu, akashiye ayohlangana nabezizwe abangenamthetho, akhohlwe ukuthi usebenzela ikhaya laphakade, ngoba ekhayeni laphakade abantu abenza leyo nto abanayo intethelelo. Kuwesi-ke uma ngabe ungenayo intethelelo nawe usuphinde futhi wafaka lowo moya kubantu ukuthi baqhubeke benza leyo nto uNkulunkulu angayifuni, ngoba njengoba siphila nje siphilela ukwenza intando kaNkulunkulu. Ingakho la kule ncwadi bengisho yabaseKorinte ethi whatever you do kufanele ukwenze ngenhloso yokuthokozisa uNkulunkulu. So manje uma ukuthokozisa uNkulunkulu, uNkulunkulu ngeke umthokozise ngokwenza isono. Yilokho nje okubalulekile. So kuhle-ke ukuthi sikazi ukuthi izono uNkulunkulu athi kuyisono kwephula umthetho wakhe, kuyisono nje kungunaphakade, futhi kuyisono esiyovimba ukuthi ubonane naye ngomhla wokuphela. Akukho ukuthi khona ozobuya afike emhlabeni asitshele ukuthi leso sono leso asisekho ngasizathu esithizeni. Akwazi ukwenzeka leyo nto. uNkulunkulu akeyilunwabo lushintsha imbala ngokuya ngecondition noma nge-background akuyona ngaleso sikhathi. Cha, umile nje ngunaphakade, umise umthetho wakhe ukuthi ulandelwe. Ngiyabonga-ke bantwana benkosi, bekuyilokho ebengifisa ukuthi ngikusho. Khona-ke bebethi ngiyazifihla angiyivezi, cha, hhayi ngoba mhlampe ngimubi kangako noma mhlampe kukhona engikwesabayo ukuyiveza, kodwa ngisuke ngizama ukonga ispace, ividiyo kuthatha isikhathi eside kuyi-upload-a, ithatha nje nespace esikhulu kwi-memory. So kungcono uma wenza i-VN noma wenza i-recording bese uyi-convert-a into video, kulula ukuyi-upload-a kuma-platforms ofuna ukuyi-upload-a kuyona, hhayi ngoba kunesizathu. Asikho isizathu kodwa inhloso nje ukuthi ngifake okuningi okuyinkulumo, ngifake okuningi okukufundisa
kunokuthi isikhathi esiningi ispace esiningi sidliwe ukuveza ubuso bami as if ngiyabudayisa, angibudayisi. Engikudayisayo engikukhulumayo kunokuthi ngidayise izwi lami. Ngiyabonga. Inkosi ibusise enekuzwileyo.